kabanye ngosulakho usubele unjani uzizwe unjani namhlanje? Nginibingelele konibingelela uNomonto kaze kosokheni mamshazi noShaka izinkomo zamanye amadoda. Njengoba ngilana ke nje lolu suku lekade ngalilangazelela. Ikakhulukazi njengoba ade ngingekho ke nje lana ke ngizothiwa hayi endaweni yesigameko kumele sihlangane ngasho ukuthi hayi ngoba selifikile lo suku hayi angeke kulona hayi ngithokozelele kakhulu ngiyabonga. Omuphi umyalezo ongadlulisa kulaba kade bengekho ke ukuthi bekunjani? Umyalezo engawudlulisa kulabade bengekho ngingasho ngithi baphuthele ngendlela baphuthele ngayo hayi angifisi ukuthi baphinde baphuthele nangelinye ilanga ngendlela ade kumnandi ngayo sengathi bangafisa nakubuza ngokulandelayo. Siyabonga.